Sibingelele ngalolu suku lwanamhlanje nahlaka singabaphilileyo njalo kungekho kubi esihlangana nakho kodwa sihlaka siphuka umsebenzi. Sithi-ke manje sibuyele futhi njalo sibe sizochazisa noma sizacacisa indaba ezithile ezinakho izimpilo zabantu abafanele bazizwisise nabo njengalokhu nathi sizizwisisa indaba zesintu. Kungasiko ukuthi mhlawumbe siyizingcishi kulo ulwazi, kodwa-ke sisenza lokho esakunikezwa ngabantu abadala, esakunikezwa ngamathongo akithi. Okuningi angeke sikukhulume kakhulu ngoba okokuqala uma singakhuluma kakhulu abantu nizohamba niqamba amanga, abanye khuluma ngento eningayazi. Yikho ngabe mangathi lifuna ukusiguba kakhulu ama-secrets wethu sibe singanitsheli. Umuntu nomuntu utshelwa lento yena asuke ayilandile, hhayi ukuthi uma ulande into eyodwa usufuna ukuzokwazi ngazo zonke ngoba awusoze uzikwanise zonke lezi zinto. Umuntu nomuntu ukwanisa into eyodwa, kunjalo nje iqiniso ilona lelo futhi angeke silifihla, angeke sishaye futhi nje asifihle induku. Nanjalo ngifuna ukuthi li-understand bantu abahle, umuzi nomuzi unomthetho wawo, awukho umuzi ongenamthetho. Noma ungabe ungumuzi kamazakhela unawo umthetho, angeke ugibele, angeke ungene emzini kamazakhela uphezu kwebhayisikili. Noma ngabe impohlo insumbelumi indoda enganayo umfazi, angeke ungene emzini wakho ugqoke ikepisi. Usho ukuthi la ngamagama engingakhombisa ukuthi abantu noma beya kuphi kuyadingeka ukuthi abantu bahloniphe. Nabanye abantu uthole ukuthi umuntu uza esigodlweni ugqoke ibhruku elifishane, akusikho eringini ye-boxing esigodlweni. Hloniphani isigodlo ngoba nathi okokuqala siyalihlonipha, sibe sihloniphe futhi nala madlozini eliphila ngawo nani, ngoba akekho umuntu onganalo idlozi. Umuntu nomuntu unalo idlozi, akusikho ukuthi ngiyedwa umuntu oyelaphayo onalo idlozi. Njalo enye into engifuna ukuyisho namhlanje ngalolu suku ukuthi ngemva kokuba uye kumelaphi, yazi into oyifunayo, uzimisele ngento osuka uyifuna, ufake ithemba lakho nayo entweni osuka uyifuna, ngoba ngabe sikwenzela into sisuka sixhumanisa amadlozi akho nawethu. Akusiko ukuthi ngelami lodwa likusiza idlozi, kufanele amadlozi ethu axhumane ukuze ekwazi ukuthi into esikwenzele yona ikusebenzele. Nanjalo lo msebenzi esiwenzayo thina bantu bakithi asomsebenzi wokuthi kwesinye isikhathi ufanele uhlale ubophe inhliziyo ujahe ukuthi izinto ziyenzeke. Izinto ziyenzeka ngoba sinje sisebenza ngabantu abaningi. Nanjalo nje uWhatsApp kuyafana bantu abahle, ngicela ni-understand. Mangabe ujahe kakhulu ngicela ungifonele sivele sikhulume siqede fast ngoba uWhatsApp bayangandela no-WhatsApp abaningi kakhulu. Nanjalo into engifuna ukuyiqondisa la lingizwe kahle futhi asiphikisane kule nto bantu bakithi. Yikho ngisisho into nento, umuntu nomuntu kufanele asebenzise inhlonipho. Yikho into angeke ungene emzini kamazakhela uphezu kwebhayisikili noma ungene emzini wempohlo uthwele ikepisi. Mina isikhathi sami sokusebenza engiqala ukubamba ngaso amafoni is 9 AM, amafoni ama-clients is 9 AM. Noma ngiyakwazi ukudala sasebenza sonke 2017 usuyi-VIP, kodwa-ke vele akushintshi lapho. Ngoma ungayi-VIP uzofona ngaloyo 9 and isikhathi sami sokuqeda ukubamba amafoni ngo-8 ntambama ngoba ngisuka sensiba busy ngalezi zinto zenu engisuka futhi ngibhizi ngazo, engifuna ukuthi ngizenze ngisiqede. Ngingagxila kakhulu efonini ukuze kuchaye u-12, ayikho into engizoyenza ngoba abanye benu nijabuliswa ukuthi umuntu lihlalise efonini naye. So lithi asithathe kuphi isikhathi sokusebenza mangabe nizohlala nisefonini naye lokho alixoxa. Yileso sikhathi siyadleka, isikhathi sijika singasatholakali, isikhathi singasayenzi izinto ngendlela, sokusijike sekuyadileya. Ngathi-ke akufanelanga kudileya, kufanele izinto zisebenze ngalesi sikhathi esisuka sikhulume ngaso ngoba usuka ungesuye wedwa, nibaningi. Yingakho-ke kufanele likwazi ukuthi mina ngisebenza ngedwa, nina nibaningi. Yingakho-ke ngiyacela ukubona abantu bangi-understand kule nto engiyishoyo ngalolu suku lwanamhlanje. Bese ngibeka lana abantu bakithi, inhlanga zokugembula
zikhona, inhlanga zokugembula zikhona bantu bakithi, nivale understand ukuthi inhlanga zokugembula zikhona. Njalo-ke kunalento yokuthi umuntu abuze ukuthi ziqala ukusebenza nini. Umbuzo lona bantu bakithi uyathanda ukusidida kwesinye isikhathi, ngoba masingabantu izinto imizimba yethu ayifani ukureacta. Imizimba ireacta ngokwehlukana. Omunye umuntu uyakwazi ukuthi zimsebenzele ngaleso sikhathi esisuka sesibekile singakafiki, nalesi sikhathi omunye umuntu zimsebenzele izinto zakhe lesi sikhathi sesidlulile. Ngathi mhlawumbe ubona leso sikhathi sesidlulile, noma sithi okay sizokwenzela ufanele ukuthi mhlawumbe after 2 weeks ubusuphupha ubusuwena usuphupha before, so sithi hayi vele kusho ukuthi kade kuzokwenzeka, kade ngizoziphuphela lo muthi. Kodwa uthi uphuphela njalo uhamba uyadlala, izinto ziyasebenzela. Uze umuntu usefona ethi kholo awuthe ngo-14 days ayikasebenzi lento, kodwa ngahamba ngayodlala before kufika u-14 days lo unginikeze wona, noma u-7 days lo unginikeze wona, ngafika ngiyawina namanje. Lezi zenhlanga zikasebenzi. Kodwa-ke isikhathi sonke leso ubungaphuphi lezi namba, kodwa uthe mawuziphupha before lo 7 days noma 14 days wazitshela ukuthi wena uzoziphuphela, uzovela uzoziphuphela. Lezo nhlanga azisebenzi. Yini okukwenze waphupha? Ingoba umzimba wakho nedlozi lakho liyashesha ukuba nale responde into usuka unjani uyenziwe. So yikho umuntu ufanele abekwazi ukuqonda. Yingakho-ke inhlanga ze-gambling zikhona, ziyakhuphuka abantu bakithi, seziwu-7,000 asengu-6.5 asengu-6.5 bantu bakithi, ningizwe kahle. Ma uzoshaya inhlanga ze-gambling uyabuya ne-razor yakho, uyabuya nekhandlela elimhlophe, siyobuya sikwenzela. Kanti njalo ikhona enye into engifuna ukuyibeka kahle. Ungagijimeli ukuthi yonke into uzoyenzelwa yimi, uzohlolelwa yimi, uzocatshwa yimi futhi mase nizocaba inhlanga. Akuphume kuqala uhambe komunye umuntu ufike uzwe ukuthi emzimbeni wakho kume kanjani, nasemsamo wakho kume kanjani, ungalungiselwa kanjani. Ngathi mazikhona izinto zokuthi sikusize, sizoqala sikusize, sikunikeze izinto zokugeza, uhambe uyogeza, usebenze ngale ndlela esuka sikutshele ngayo. Mangabe kumele uyophalaza kunikeza into yokuphalaza, ma umele uyogquma uyofutha, ufutha ulala ungagezanga, siyakunikeza leyo nto. Ngiyenza abanye abantu manginikeza umuntu into, okay lo muthi uyogeza ngawo, ngithe uyogeza ngawo, usumbuza ukuthi angifuthi angiphalazi, ngoba ngikucacile ngithi uyogeza ngawo. Ngisuka ngiqedile khona lapho ukuthi hamba uyogeza ngawo, yinto engisuka ngiyichaza, ngisuka ngiqedile. Mangabe kumele uyofutha uyogeza uphalaze, ngithi ngizokunikeza lo ukuthi okay lo muthi usebenza ukuphalaza, lo usebenza ukugeza, lo usebenza ukufutha. Injalo lento abantu bakithi niqonde kahle, ngoba kusuke lento kungayisimile nginikeza ngomqondo wami ukuthi ngiyacabanga, ngisuka kuyilayelwa nami ukuthi okay lo muntu ufuna ukuphalaza kuphela, ufuna ukuphalaziswa nje kuphela, lo muntu ufuna ukugeza nje kuphela, lo muntu ufuna ukufutha alale engagezanga, ukufutha lo muthi womele emzimbeni insuku ezingaka. Yabona, asigesi into esisuka nathi siyiphiwa mangabe sikwenzela izinto. Abantu bakithi ngithanda ukuthi lingizwisise, ngingashiyeli izinto emuva, singayenzi izinto ngokuthanda kwethu nangokufuna kwethu esifisa ukuthi ngabe uyathola umuntu wokufutha, uthola umuntu wokuphalaza, uthola umuntu wokugeza. Cha, ma uthe geza ume khona lapho ngalezo nsuku, geza ngalezo nsuku. Manje egeza umuthi uqede, kufanele ugeze ngawo uqede. Ma ngihambe egezele ehlathini, ungaqala uvule umlomo uthi ihlathi ngizolithatha kuphi, hambe edinga ihlathi, ngoba yinto ofanele uyisebenzise ehlathini ongamelanga uyisebenzise endlini, ngoba ufanele uchiya imimoya le ekudeni ehlathini. Hayikhona ukuthi ukugeza umoya lokho ujikeleza kana lapha endlini. Kuzolunga njani izinto zakho wona ukutshela ukuthi hambe egezele ehlathini, uqeda lapho uthatha umuthi ugezele endlini lapho ohlala khona, lowo moya uzojika usingeleza phakathi endlini.
kanti bakithi asiqondeni isintu is not technology njengamafoni. Yebo ngasibona enkundleni zokuxhumana, kodwa-ke isintu asitshintshi, isintu asisona i-technology bakithi, angeke sibe i-technology futhi. Yikho libona singenayo i-black book njengokuthi amajuda nebhayibhili, ngoba esaba isintu bakwazi ukuthi basibhale basigcine sibe semabhukwini, kodwa sethu angeke sikwazi ukusibhala sisigcine, ngoba kusenziwa yile nto yokuthi umkandla unedlozi lakhe, umdawini usibanda unedlozi lakhe, umoya unedlozi lakhe, ubonayo, njalo bantu bakithi. Njalo into ekhona ngithanda ukucacisa, mangabe ngithi jika futhi uzothatha ezinye izinto, kumele ujike lezi zinto uzozilanda, ungahlali phansi lezo zinto. Mina ngithe wozozilanda, kusho ukuthi mhlambe njengoba ngithe wozolanda izinto ngakunikeza into, ukuze ucabanga ukuthi njengoba ungalandanga leziya zinto, izinto sizohamba azilunge. Mangabe imoto ishota i-bolt noma ishota inathi, angeke uyihambise, angithi uzoyimisa, usaba ukuthi uzoyibulala ngamandla. Kunjalo-ke nasesintwini, isintu isiqedisise muntu wakithi, usithole kahle, usizwe kahle. Lapha-ke bese ngiyakhuluma nani futhi nabantu bami abanye, bakhona abantu bami abanezinto zabo ezingalunganga, mawuthi wena into yakho ayilunganga, ngicela ukuxhumana nami, ngizokunikeza lento. Ungabona lento isehlula phezu kwempilo yakho, kuthiwa ukuthi angeke futhi usalungela noma ungaya kuphi, bantu bakithi. And nawe wena usafuna ukuqala impilo, nansi into lana bantu bakithi. Lento bantu bakithi into enhle kakhulu, ungayisabi, ayinabo ubungozi obutheni. Into ebalulekileyo sihlezi sisitsho thina, sithi umuntu ufala alandele imigomo ebalulekile phezu kwempilo zethu singabantu besintu. Njalo nilalele kahle, mangabe uzothola kusanesikhathi usuhambe inyanga eziningi izinto zakho azilungi, ungabeki iblame enyangeni. Nawe phakama ukuyehlolisisa ngempilo yakho, impilo yakho uyibone ukuthi kade vele ime kuphi. Ungathi iblame isenyangeni kuphela, uyayibona, iblame nawe ingabe kuwe, inkinga nayo ingabe kuwe, izinkinga zakho ziningi. Ngoba uzothola uhambe inyanga 3-4 kodwa akulungi, noma uthola uyalayeza inyanga ehamba enyangeni ethile. Abantu ngoba umuntu uyabulayiza emuntwini amaziyo amthembayo, thola ukuthi into yakho leyo, abanye abantu bayasizakala, wena awusizakali. Sukuma kuhambe echecka, geze mhlawumbe ngamabhadi akuvalile, mhlawumbe vele nalento entweni yakho, mhlawumbe esintwini sakho lento vele ayivumi ukuthi uyiphathe ube nayo ekhaya lakho. Mhlawumbe ngabe uvuma ukuthi uzisebenzele wena, noma ufuna mhlawumbe ukuthi ugezwe umsamo wakho, mhlawumbe izinhlanhla zakho zivalekile ukuze ukwazi ukukhanya. Ngoba bakhona abanye abantu idlozi lakhe engafuni ukuthi ngabe liphatha lento lezi ezifana nalezi esizenzayo thina. Wona usuyathatha mhlawumbe inyoka uyifake ekhaya, ngisho ukuthi inyoka le uzwisise, uthatha inyoka uyifaka ekhaya, kathi-ke leyo nyoka vele elaphe edlozini lakho ayifuneki. Noma uhambe ethatha into ethile ibeke ekhaya, thola ukuthi lento vele ayivumi, suhambe indawo ezehlukene lokunikeza izinto, uhambe futhi umuntu afika kushintshele into akunikeze, ngikutshela ukuthi lento izosebenza, lapha ingasebenzi futhi akusiyo inkinga yamelaphi, inkinga isuka nawe mhlawumbe isemsamo wakho, noma impilo yakho vele ingahambi kahle. Nansi isigubhu bantu bakithi, isigubhu senhlanhla, isigubhu esinamandla. Leso isigubhu bantu bakithi mawusibekile endaweni ethile, ungamangali ukusithola abazosibeke khona, ezothi sibeke khona uthola ukuthi mhlawumbe sishiftile, sizoshifta vele leli qiniso futhi angifuni ukutshela amanga, kodwa akusiko ukuthi mhlawumbe njengoba sizoshifta kuyukuthi kukhona iproblem ozohlangana nayo mhlawumbe emndenini. Cha, imithi esisuka siyifake phakathi, ngoba into nento ikhanda ngomuthi othile. So abantu bafanele bakulalele khona lokho, bakuqondisise. Nawe nasafuna ukuqala impilo, nasi masheshisa, uzothatha umasheshisa uyosebenza. Okwenhlawulo mina ngokukhuluma efonini, uzofona ubuze, bangabe ufuna ukubuza ngizokuchazela. Kathi-ke i-bank reversal futhi
umuthi we-bank reversal, umuthi wokuyenza i-reversal usukhona abantu bakithi, ukhona umuntu loyo, sesibuyile nawo futhi. Kodwa-ke wona abantu bakithi ngithanda ukubeka kahle, abawufunayo bazoze bawuthole ngomhla ka-3 February. Mhla ka-3 February yikho lapho sobe siqala ukuthi usuke ready, sesiwulungisile, walunga kahle, kwahamba kahle kukho konke empilweni zabantu. Into esiyifunayo ukuthi impilo zabantu kuhambe kahle. Uma ngabe unenkinga noma izinto zakho zingahambanga kahle, unalo ilungelo lokufona. Yeke ku-WhatsApp ngoba ama-WhatsApp maningi, uzodanga ukuphendule, uzothi ngiyakusiba, ngicela ufone 083 2066 954 083 2066 954 083 2066 954. Kulapho engitholakala khona abantu bakithi. Inamba leyo yiyo esi-active. Uma unganayo uvele uyithathe namhlanje uyigcine inamba yami, ungajike usondinga kwezinye inamba mina engazazi. Uma ngithi ngibona inamba yakho usunikeze enye inamba, engibonise enye inamba, ungazi kade ufonela lowo muntu ethi wrong number. Cha, angaze mina ngithi wrong number emuntwini. Bangabe ngibhizi ngiyakutshela ukuthi uyomfonele ngisasebhizi. Into uma ngabe ngalungu understand, khuluma nami, unga-understand, understandane. Njalo ukuthi lesinye isikhathi sothola ukuthi uyafona angikwazi ukubamba ifoni ngoba izandla zombili lezi ziyasebenza. Yizo izandla ezinjani ezibamba umuthi lezi, yizo ezithuma ngikhanda umuthi ngibambe ngazo, ngoba umuthi ngisuka ngiwuhlanganise. Ukhona umuthi osuke ngiwuhlanganise ngezandla zombili ngoba angeke ngubambe ngenyawo, nginyathele ngonyawo bese ngibamba ifoni ngapha ngibhizi ngento yomuntu. Kufanele-ke manje ngiqede bese ngibuyela ecingweni lwakho. Noma WhatsApp ngingaphendula uma ngingekho busy, ngingaphendula futhi ngoba maningi kakhulu. Awusuke mhlawumbe uma ngingakuyanga kuwe the very same day uma ngiphendulile noma ngelanga lesibili ngiyakuziva. Yikho ngisho ukuthi uma ngabe ufuna ukuqeda i-confusion, fona ukuze sisheshe sikhulume siqede. Kanti bakithi li-understand, udlo sikhulu ke lo okhulumayo. Izinto zikhona abantu bakithi, izinto zikhona abantu bakithi. Into esinganayo abantu bakithi okwamanje nayo sizobuya nayo. Zinhlanga zokuprofeta zisakhandwa abantu bakithi, kunento esisashoda ngazo esisazidinga nathi, ngoba into nento siyayidinga ukuze size siyithole. Asiveli sivuke sinayo, siyayihambela. Njalo enye into engifuna ukuyibeka, noma angabe uko wabuya kimi, ba uzobuya futhi manje buya ungikhumbuze, ungitshele ukuthi uyabuya, ungayishaya uma ziqhamukela ngoba uzothola ngekho. Noma ngabe usuphethe ibhegi selinemali uzwile ukuthi imali zingenile, noma ngabe usuphetheni sinemali zingenile abantu bakithi, ungagijimi nobheki ungazange ungifonele wangitshela ukuthi okay uyeza. Ngifonele kuqala ngikubekele appointment ukuthi okay buya nayo ngosuku olunje, sizonikeza iphesenti yethu le siyinikeza nayo. Ngiyabonga abantu bakithi, nginalo ithemba sizwanele. Isikhathi sokusebenza nokubamba amafoni, ngiqala ukubamba ifoni ngo-9 AM. Before 9 AM nami nama-family issues, and njengoba ngingumuntu wesintu nasefamilini yami nayo i-guidance engibanikeza yona abantu ukuthi bafuna ukubuza ezinye izinto uma besenza imisebenzi yasemakhaya ngale engakithi ebuhlobeni bethu nasekuphileni kwethu. Kufanele nabo banikeze isikhathi, banikeze i-guidance ngoba babheke mina laba bantu. Ngiyabonga kimi nabantu abahle. Uma ngabe ningiswile, uma ngabe ufuna impumelelo, xhumana nami ubuze. Uma ngabe ufuna ukubuza into oyifunayo, kodwa ungabuzi deep i-secret yami, ngiyakutshela lokho kwakho okuyikho okufunayo.